Kulutho kalatsha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili nkezo mina ke ufeze untuthu wakho manje bathi ilast bona amagumati mhlawumbe umuntu usemusha la ekhaya ngizophinda ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu niyazi mokulisikhathi suke sinithatha sinibeka endabeni okuyizona ezihamba phambili udaba ke engiphathelana ngiphathela udouble thinta lapha uNgizwe umfoka Mchunu ozwa kakhulu ngopresident lamabhinca lapha president wabantu abangafundela lapha abantu abahlwempu abantu lapha abangawazi ama conflicts ayisho kanjalo ke insizwa lapha mangabe ichaze yothula speech ke kodwa ngikho lapho ke udouble thinta uNgizwe lithinta lapha kanjalo nesithombe kade trend enkundleni zokuxhumana lapha kusise ekade gone ingane ngethawula lamabhinca kuningi akukhulumela uNgizwe umfoka Mchunu wachaza ukuthi usebenze kanzima ukuze eqhakambise leli thawula kodwa manje sekuqhamuka abantu abafana noNgomaka Enzo bazokona leli thawula ngaloko mhlambe ngilo ngichaza kakhulu ngengidedelele nayi clip yakho uNgizwe umfoka Mchunu edalapha okanye echaza kabanzi ngiphatha kwabi kakhe emalana nolu double thinta lentokazi lena ke ngingakhohlwa ke ukusubscribe nokulike bese ungilandela ku Facebook @radinkezo nisiphatha hlene benosukulu mnandi night clip wesizo channel lentombazana lena ukuthi mana ke mfowethu iziningi ngabe idwedwe iziningi kakhulu idwedwe qofwe ukuthi kusemakhaya kodwa sengiyibonile lento zengakhulu idwedwe engakhulukane ngane yakhe nempahla ukuthi ikwazi ukuthi ikawe kunoma enze lento ayenzayo yazi ukuthi uNkulunkulu wasephakameni yazi ukuthi ironga kakhulu lento ayenzayo ngoba leli thawula lisebenzeka kanzima mina ukukhala leli thawula libe letete iyona manje ke usuka lapho yena uzomusha leli thawula kashina ufaka lengane lena ayizale bakhorekhoreni ithawula ayingeke ngikhuzana ngane ukuthi khuzana bafowethu ngeke ngiyacela bafowethu please asikwazi ukuba nenkinga eyiningi inkinga yentombazane nebhebhe wesizo mhlawumbe yona ngane yakhe ukuthini wakho ukuphawula ngalolu double thinta uNgizwe kanjalo nalentokazi ebephakathi ingane ngethawula lamabhinca lapha mhlawumbe ukubona kuyinto enhle okanye mhlawumbe nawe ukubona kungasiyo into enhle ukuthi athathe ithawula lamabhinca aphakathi ingane sazi ukuthi khona uyithawula lakhe kodwa khona lesinye amabhinca ukuqhakambisa isintu samabhinca mhlawumbe ke kuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba ake siphinde futhi lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena kuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba ngaloko ke siphinde ke hlana ku video elandela ngesikhathi esilandelayo esiphatha hlana manje mnandi ngithanda kakhulu.